usadlala kodwa usanjani usamile mina ngijwayele ukuhlanganisa isithayima noma ngishadisa isithayima angizange ngibe nalowo nhlanga I'm a professional marriage officer anginankinga futhi ungesabi ngiyibhinga futhi uma ufika nenduku nje anginankinga uma ungibiza ukuthi woza la mfundisi cha ngiyasondela futhi ngoba cha anginayo inkinga siyabonga kakhulu bafowethu bengicela sibusise nje noma usadla kuzobusisa sibusise nje lo msebenzi esizowenza siucele kuNkulunkulu angizuhlabelela abaseni yakhe ngoba nje kancane nje inkomo bafowethu sibonga uNkulunkulu siyabonga ngedwala lensindiso yethu uNkulunkulu wawokhokho bethu uNkulunkulu wezizwe zonke uNkulunkulu wamakhosi uNkulunkulu wezinto zonke emhlabeni silapha ukwenza umsebenzi owenziwa nguwe kudala siyabonga ngedwala lethu iba nathi manje amen benzoke ngichaze mina njengoba ngithi ngiyi-marriage office kodwa kuba nizodla kodwa angishadisi umfundisi akashadisi fanele niqonde lokho umfundisi akashadisi umuntu oshadiswe umfundisi umbona ngombala uma ushadiswe umfundisi kusokubona ngedivorce ukuthi ushadiswe yini umfundisi umuntu manje bafowethu imina phela bengisakhuluma bekucele kahle ngesisoka ngazi phela mhlambe noma ngifuna ngikuphoyinte i-wrong phela lento ngazi noma phela ngakini kuyenziwa lokuthi makukhuluma umuntu abahlabelela bonke abantu kodwa makukhuluma khulumo yedwa amen ningixolele kuma kuya ngithi ngiyaphola akulona uhlobo oluphoxayo umuntu kuma eshadiswe uNkulunkulu uyathanda uthanda ngisho ngabe yipi ingqinamba ohlangabezana nayo ngoba ukuhlanganiswa uNkulunkulu akusoze kwahlukaniswa umuntu kusho ukuthi uma ushade wahlukana nendoda yakho okwathi ushadiswe umfundisi kuphela funda ngane yami funda salise siyixoxa le bese kwesixoxe futhi Adam yedwa wakwazi ukubona umkakhe edalwa siyixoxe lento ukuthi kahle kahle indoda kufanele imbone umkayo idalwa awukwazi ukuhlukana nento yakho owayibonayo yenziwa hayi khuluma uqhubeka isikhathi sizofunda uGenesis 2 verse 18 funda ke ngane uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle wathi uNkulunkulu akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa ukuba indoda ihlale yodwa ngizakumenzela umsizi ngizokwenzela ube umsizi yeka mubu umuntu indoda engenamfazi ayinalo ngishizwe bandla ngoba kuthiwa kuhlula amadoda kwenziwa kanjani kubikelwa abana amadoda ehlulekile kubikelwa abafazi yingakho umuntu uma athi uyazi baba kabani ngithenge sihlezi lapha sikhuluma samadoda makabani wavele kusathola inkinga athi akude baba kabani uyazi baba kuyimina bengizothi akabe sasho ukuthi utshele umfazi ebandla uthi ngithengilele ngacabana ngoba indoda noma yipi imikela umfazi uma kunenkinga manje uma ungenamfazi uzobikela abantu lethi siwayi noma ungakhuluma izwi elinomqondo neliphusile kuthiwa kwawuthule wena ngoba kusho ukuthi ungamafishane wahluleka ukubamba ilungelo likabani lakho funda ngane yamfunda kuningi bengizokukhuluma futhi akungakafundi lapha nansi enye into ngizokubhekisa kakhulu nawe njalo ubunaleyo nkinga ngoba nina abantu besifazane niyakhohlwa ukuthi amadoda ayaguqelwa uma ungayiguqeli indoda yakho hamba uguqela amadoda abanye uyinkinga njengamakholo ayabheda ayeke uguqela amadoda azoguqela abefundisi mina nje nginetsadi abantu abangiguqela uzungiguqele nje nginomfazi wami yini weningaguqele yakhe indoda abantu bayahlupha umuntu esontweni umthetho kuthiwa kusonte kahle sibani banengekho akaguqu uyahaqa uma yesesontweni kodwa uma kuyindoda yakho uvela ukuthi kahle kahle indoda iyaguqelwa uyaza uguqele yona indoda yakho uguqele okusendodeni yakho indoda ngoba uguqele osendodeni hayi indoda uyabona ke wena ufaka isibhamu seyintwala endodeni yakho stu nalabantu abangostu awubambela baba kaStar kumiwa ngenja ufaka isibhamu seyintwala niyasazi isibhamu seyintwala
Bamsentwala isithupha lokho kubulala intwana nti mayithatha uyihlanganise ey'thupheni umfeca umuntu eligamfune nje iplate akanankinga unika indoda yakhe njengogolkipa unakele phezulu lalela-ke ingozi uyowashintsha amadoda njengamasokisi isokisi phela uliphindi kaningi lize liyimeleke uma ngathi unyawo uma ungalishintshi uwashintsha uthi uzama amadoda angcono kanti inkinga ikuwe indoda iyaguqelwa siswami indoda iyaguqelwa and indoda iyinkosi kuwe uthi uma ngisho ingasuza uthi iyakhuluma yini inkosi isuza nje uyakhuluma inkosi yami uyawubona umshado wakho uyawubamba kanje once ngisho ngaba bakuthanda basemzini kodwa indoda yakho uma ikuthanda usho kahle uthi ba mase futhi ukuyithethisa ungayibuzi indoda uma uyasukile isaqasukile oyilinda nje ithi le kumapati le bese uthi baba kabantu sekwenze njani uzodlula sokuxoxa ngelinye ilanga ngoba mhlawumbe nawe uyoze ugcina usuthi uthakathiwe kanti uyithakathe wena niyayithakatha nina amantombazana niwashintsha amadoda-ke uze ubambe kube khona owe-breakfast kube khona owebhasi kube khona ngelinye ilanga uzothi nginebhasi sengisabasa uthi uyabheka akufiki ngisho yedwa ngoba vele ufana nentombazane etholakala noma ngasiphi isikhathi uma mfane kubiza nje khona ethi ngisacela ukubona nango-10 ebusuku ukhulu ukuthi ayibona into lesi sigebengu usithi bangake sibaphumelayo funda ngane Korinte bokuqala chapter 7 verse 5 verse 5 no verse 10 sengibhekise kunina kuphela ufunda uqinga uverse 5 uthi ningagodlelani manake asikhathi ukugodla kuqala angithi inkomo uma ithiwa igodlile isuka igodlela inkonyana wena uma ugodlela uphathini wakho ugodlela abantu omunye useceleni nize ningagodlelani ukugodlela ukubamba into wenze sengathi mtshele nje uyabona nje mfowethu uma ufuna ukuthatha wesibili ake ngisho uma uthatha umfowethu wesibili mtshele ukuthi ngiyamthatha wesibili mase kubonakala sekuqhamuka iy'ngane sezini mtshele ngoba uzosuka lapho uthi uyabheda lo uyeyisa kanti akeyisi wena ongamnikanga indawo kabani yazi so that time wena uguqa kukhona into eyenzekayo indoda ucreate uthando lwakhe kufana umuntu wesifazana akanalo uthando sokuxoxa ngelinye ilanga mntu angithola ithuba umuntu wesifazana akekho nothando uhamba uliqeda izwe ashintsha akekho umuntu wesifazana onothando soyixoxa leyo nto ngelinye ilanga ukuthi kufana nomuntu wesilisa akanalo uthando umuntu wesifazane nomuntu wesilisa akanalo ini uthando umuntu onothando indoda nayo indoda ihlali nalo uthando lwenziwa wesifazane lucreateka ngesikhathi ethoba bese kwakheka uthando endodeni hayi aningizwa mani hayi aningizwa ngabe nje amen kodwa baniyadlala edlaneni angithi uyindoda ayinalo uthando ayihlali nalo kodwa iyona ebanalo ngesikhathi wesifazane ethoba kuvele kwakheka uthando kodwa wena uhlaleko wakho ungayiguqele yakho uhamba uthatha abanye futhi ufana nomuntu ongayiwasheli indoda yakhe nayo ke indoda ufica umfana awungitshele nje uqhamuke engadini nebelelide elide uthi akekho uyangazi ubaba kabani ukuthi ngazala uyalengisa ibele usho lona kuqala lithi ngizokuthathela insipho ukhululeke uma ugeza usho lona kuqala ngizokuthathela insipho ungakhululeka lalela ngikutshela mina bengikufundisa ngelinye ilanga ukuthi uma masuqhola ama-perfume ngoba uye edrobheni qola ama-perfume uyolala ngoba indoda yakho kufanele uyinukele kahle hayi wena uvela ukuqhola ama-perfume ngoba uye edrobheni bese ukhohlwa ukuthi umuntu kahle kahle omqholelayo osandolene na ingathi indoda izwe iququ nawe kodwa unama-perfume kulungile
uphuzisa amaringi. Ngiyabonga bafowethu. Uza amakhothe edlule kwa-5 ngabe usomile noma usuyamosha. Okay ke lalela. Ngamafishane kusho ukuthi ungadla uphuze 2 nje ubhodle omunye uthuse esefrijini. Amafishane akusona utshwala ukuthi ungehlisa ngalo iphuthu. Kodwa uma usuphuza 12 ucabangani? Akusamsabela. Right, uma uphuza ibhodlela lonke yilo icabangayo. Ake ngikutshele futhi ubungozi ukuthi uma uphuza usuku-applyela ukuhlanya. Lalela ngikutshethe ngisho ngani ngoba umuntu ophuzile ufana nonjani nohlanyayo. Angithi ugcina umuntu ohlanyayo ehamba nqunu kanjalo nodakuwe uyahamba nqunu. Manje ke pho uhluke ngani nalo uma uzothi phakathi kwabantu vele uveze nje. Ngasho mina ngisho ukuthi kuyisono buphuze kodwa bulimite. Buphuze bulimite.